Jesu Kristu inkosi baba. Lokudlulisa ukubonga uNkulunkulu kakhulu. Tuesday bengikade ngiye kadokotela ngoba sekunesikhathi nje ngingekho ngibuthaka enyameni, kodwa ngihamba nako ngokukholwa. And nobaba wasekhaya belokhu enjalo, uma efika ilathi ukhathazekile ngami, uyangibona ukuthi angikho right, angiphilile. So nginako nje kodwa ukuthi angikuthandi ukuya kodokotela nezibhedlela. Nginganelisa ukuthi uma ngingena emkhosini ngikhulekele nje impilo yami ngi-right until indodakazi yami ize yangihambisa-ke ngo-Tuesday. Uma ngifika ngidiscover ukuthi inyama yami nje ibuthaka ngale ndlela, igazi nje anginalo emzimbeni ngoba since 2021 nginenkinga yokopha. So ngokungabi nalo igazi alisafinyeleli enhlizweni kahle, emaphashini, ebuchosheni ekhanda, kuningi nje okungasafunction ngendlela okufanele kufunctione ngayo ngenxa yokuthi igazi angisenalo emzimbeni. Bese kuba i-abdomen yami nayo iney'nkinga ey'ningi kakhulu. Bese kuzoze kube ama-blood cells aphenduka aba ama-cancer cells. Kuningi nje okubaliwe nga-discover ukuthi kahle kahle bengiphila ngomusa kaNkulunkulu. Umzimba wami wenyama nje uthwele umzimba wakamoya ngoba ngihleli uNkulunkulu. Ngangokuthi ne-BP njengoba ngihlale ngiphethwe ikhanda, ngiyeke ngizwe vele mayinyuka kakhulu, ngikhuleke. Ngikhuleka ngidlala umkhuleko we-Ramaten kuze kwehle. Nayo-ke ibi-156 over 100. So nje udokotela bethukile ukuthi ngiphila kanjani, because ngiyamtshela ukuthi mina ngiphila kanje futhi ngiyakhuleka. Uma ngizwe ukuthi khona into ebabuhlungu kakhulu ngibe ngikhuleka. Ngahamba nje bethukile kakhulu ukuthi hayi ngikhonzaphi, hayi bamangele nje ngoba kufanele ngabe ngikule simo engiyiso, kufanele ngabe ngishawe i-stroke ngilele phansi, kodwa ngiyaphila. So ngiyambonga nje kakhulu uNkulunkulu, ngidlulisa ukumbonga, ngiyamdumisa kakhulu, ngithi nje uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Baba, ngiyabingelela baba, ngibingelele nakumama nakubazalwane bonke ekhaya lezwi entabeni endlu kaJehova. Kuyabonelelwa, ngiyanibingelela egameni likaJesu, ngithi uJesu Kristu inkosi. Bazalwane, ngithanda baba, ngicela ukuletha ubufakazi uNkulunkulu asenzele khona, umusa asenzele khona emva kuba sikade sibuya enkonzweni enkulu, inkonzo kaJulayi ebisentabeni endlu kaJehova. Kuyabonelelwa. Sithe inkosi siqale sibonga umusa uNkulunkulu ubumnandi bokuba sekhaya emzini kaNkulunkulu. Kwaba mnandi baba, sikaze sibuze umnandi onje. Kwathi uma uNkulunkulu ubaba esethi kukunina abazalwane ukuthi kwenziwa kanjani, kuqalwa ngoLwesine noma kanjani, enhlizweni yami kwavele kwathi nje Nkosi yami, ukuqala ngoLwesine khona koba mnandi. Kuqalwe ngoLwesine, inkonzo iqhubeke njalo. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Noma nathi sasingene iy'nhlelo zethu zaze siphikise, kodwa siyambonga uNkulunkulu ukuthi wasenzela umusa. Sithe-ke baba sesibuya sihlale siphumule nonkosikazi nabantwana, sihlale nje setshise sidumisa uNkulunkulu, sibonga umusa wakhe nokusondla nokusinakekela nje sisentabeni endlu kaJehova. Baba, uNkulunkulu wasenza isimangaliso, sangavuswa nje imali ebingena kwi-akhawunti, imali engango-10,000. Sathi siyabheka imali isuka kaSARS, kodwa-ke uke wangisendela ama-message nginga-understand ukuthi asho ukuthini. Sithe mase sabona sekungena le mali,
ngavusa unkosikazi ebusuku ngamkhombisa akukho vele besingakwenza mayibe ivela kaSARS sabona ukuthi hayi kusho ukuthi imali esiphiwe uNkulunkulu ngoba ayikho ama-returns vele ama-returns ngenza konke ngoDisemba ngoba ngangikade ngigcine emsebenzini. So-ke bese singasalindele lutho kodwa sabona uNkulunkulu esipha simbonga kakhulu uNkulunkulu siyamphakamisa uNkulunkulu osinakekelayo siyabonga kakhulu baba sithi nje uJesu Kristu uyinkosi uJesu Kristu uyinkosi uJesu Kristu uyinkosi Jesu Kristu uyinkosi baba. Ngizwa nje izwi likhulumayo ukuthi abafundisi abangakhulumi ngalezi zinwele ezixhunywayo bazobuzwa ngelinye ilanga. uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Baba, ngizwa nje izwi nje lithi buka abantu uma bevuma isono, abantu abatshengisa ukuyisola ngesono umuntu asuke esenzile, ngibona bayahleka. Nkosi yami, Jesu Kristu uyinkosi baba. Ngizwa nje izwi nje likhulumayo ukuthi kwesinye isikhathi kube ngathi uNsibande uyathetha kanti akathethi lona mgibeli. Kwesinye isikhathi kuyasiza ukuthi singahambi njalo ngenyama ngoba masihamba ngenyama sizolimala siphele. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi ngiyabingelela baba uNsibande nomama uNsibande nomndeni wonke egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. uJesu Kristu inkosi. Ngibingelele ekhayeni lezwi nasentabeni endlu kaJehova kuyabonelelwa. Baba ngithanda ngilethe nje lobu bufakazi ngesivumo esithi uJesu Kristu inkosi. Kwaba kabili nje ngiphupha isiphepho futhi si-attack-a ngendlela emangalisayo kodwa kwenzeka ey'ndaweni ezahlukene. Okokuqala ngathi ngangihamba ngisuka la ekhaya ngiye kwenye indawo ekuyilokishi, uma ngiphonsa amehlo phezulu phambili ngibone isiphepho esinzima esisiphula imizi yabantu singashiyi lutho. Uma sizofika sesi-close kule ndawo engikuyona bese ngathi ngiyabaleka ngingena esitolo ngithi abantu ababize igama, ngithi ababize abasho bathi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, basho bonke baba ukuthi uJesu Kristu iyinkosi. La engathi siyavula amehlo kwangathi seseqile sidlulile la kulesi sitolo seqela ngaphambili. Ngibese ngiyabatshela ngithi ngiyabona yini ukuthi uma nibiza isivumo esithi uJesu Kristu uyinkosi, uJesu uyanisindisa, hhayi kuphele kanjalo. Okwesibili kube ngathi ngisekhaya lami impela. Ngizwa abantu bayakhala uma ngiphonsa amehlo ngaphesheya kwami ngiyabona nayo intuthu, hhawu isiphepho izindlu zabantu, abantu bakhala ubungqengqe, izindlu zabantu ziyahamba. Uma sesifika la kukhona mina ngibiza uJesu Kristu inkosi, ngisho uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Seqe ngisibone sesingaphambili kweminye imizi, ngisibone sesikweminye imizi baba. Endaweni engangihleli kuyona ngithola ukuthi imizi yonke iphephile, ayihambanga, abantu bayaphila. Siyasebenza lesi sivumo sikaJesu Kristu inkosi. Ngiyaqinisekisa ukuthi siyasebenza noma sesilele, siyasebenza, sisebenza ngisho emaphusheni, sinamandla. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Ndibulisa utata, ndibulisa nomama bakwaNzimande, ndithi uJesu Kristu uyinkosi. Ndibulisa abazalwana bonke ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha. Ndiyambulela kakhulu uThixo ngento andenzela zona ndisaphila ezantsi emhlabeni. Ndibulela nesimanga ethe senzeka elalini endihlala kuyo. Izindlu zonke zabantu ziphaphathekile, zimkile ngumoya, kodwa ezam izindlu zahlala zingakhange zenzeke nto.
kuba uThixo thina usibiyele ngamaxesha onke. Ndiyambulela kakhulu uThixo bazana, uThixo ukhona xa simethemba, uThixo uyasenzela. Ndiyambulela kakhulu uThixo, ndibulela bonke abazalwane basendlini kaJehova kuyabonelela, bahlale bemethemba uThixo kuba uThixo ngeyedwa osezimpilweni zethu. Ndiyabonga kakhulu, ndithi uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela baba umpostoli uNzimande, ngiyabingelela nomama umpostoli uNzimande kwelihle igama lenkosi yethu uJesu Kristu. Ngibingelela ekhaya lizwi entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngizophakamisa amandla-ke baba kakhulu kuNkulunkulu ukuthi siyabonga njengoba sihambile size eRichards Bay, beku ukuqala ngiyakhona. Ngiyabonga nje ngendlela emangalisayo ukuthi sihambile kamnandi safika kahle. Baba, ukungena nje emagcekeni aleya ndawo, uNkulunkulu uyamuzwa, awube kusafana nangendlela ade uyiyona. Sibonga nje baba ukuphatheka kahle, nisinakekela. Sibonga silale kamnandi, sadla ukudla, ukudla kulaphayana sadla ngey'khathi zonke. Siyabonga nje baba iy'nkonzo ezinamandla ngendlela emangalisayo. Ngibusisekile baba, bengisetshisa nje ngithi ayothe ngibadedela abantu bebonge, nami ngibese ngifake yami i-VN baba. Kodwa nje ngizophakamisa ukubonga ngezwi kakhulu likababa uNkulunkulu, ngoba yilona eliyisisekelo sakho konke. Sidlile baba ukudla komphefumulo, sidlile ukudla physically. Siyabonga egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Sibonga uthando enisikhombise lona. Size sathola nethuba lokuthi sishuthe nomama. Siyabonga. Enye into engifuna ukuyiphakamisa, benginokucindezeleka nje, ngiyakhuleka. Sibele bekade ngicommunicate nawe kuma-VN, kodwa nje sikhuleka ngila ekhaya, kodwa ngibuye ngicindezeleke since ngibuyile. Eyazi baba, kwenzeka umhlolo nje ngathi khona into ebhodlokile. Nginamandla okukhuleka, ngiyazizwela nje amandla, ikakhulu ngo-12 ebusuku bengingasakwazi nokukhuleka, ngivele ngicindezeleke. Kodwa nje nginamandla okukhuleka ngey'khathi zonke, ngiyayizwela uNkulunkulu. Ngiyambonga kuNkulunkulu, ngiyafisa ngipha amandla okuhlala kuye ngobungcwele, ngethembeke kukho konke. Egameni lenkosi yethu uJesu Kristu siyabonga baba, nibe nosuku oluhle. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Amen.